bantwana basekhaya ayikho ingoma esicula ngothando nogqozi njengenkosi sikelele iAfrika. Kodwa ngiyazi ukuthi most of us asazi nokuthi ivelaphi yabhalwa bani. Mawungazi hlala phansi ukuthi ngikutshele. This video is proudly brought to you by Soul of Heritage School Shoes for genuine leather and an amazing South African soul. You can contact Soul of Heritage on their socials. They're on Facebook, Instagram, and TikTok. Or you can visit their website on www.soulofheritage.co.za. You can also get hold of them on their WhatsApp number on 081-898-9886. Soul of Heritage. Walk with pride. Igama Enoch Mankayi Sontonga owazalwa ngonyaka 1873 emzini wase-Uitenhage khona Eastern Cape Colony. Wakhulela khona e-Uitenhage. Wathi masemdala wadecide ukuthi ufuna ukuyofundela ukuba uthisha. Wafunda eLovedale Institute efundela khona ukuba uthisha. Wathi meqeda izifundo zakhe wathola umsebenzi ukuthi abe uthisha ephinde futhi ebe uchoir master khona eMethodist Mission School ebila eNinesfield eGoli. Waqeda iminyaka u8 lapho. Kwathi ngo1894 washada sona isithandwa sakhe uMamdayina Mgqibisa owayeyindodakazi yomfundisi waseMethodist. Baba nengane eyodwa uMgqibisa. Ngo1897 ubaba uSontonga wabhala iverse nechorus yenkosi sikelele iAfrika. Nakhona wayebhalela ukuthi ibe yi-anthem yesikole. Kodwa yaqala ucula 2 years later ngawunyaka 1899 egcotshweni kwakhe umfundisi Mboweni owawumfundisi wokuqala womtsonga kwibandla lawo ama-Methodist. Wathi makuya iminyaka umbhali weinkondla uSamuel Mqhayi wabhala amanye amaverse awu7 for inkosi sikelele iAfrika. Kwathi nge-18 zika-April 1905 ngeshwa ubaba uSontonga washona ebulawa yiyo i-gastroenteritis nayo i-perforated appendix. Ukuthi kwakuyinto eyayibulala abantu abaningi ngaleso sikhathi ngoba amanzi ebebawaphuza wawongekho that clean. Into emangazayo ukuthi le ngoma yaqala ukuduma after ukushona kwakhe ubaba uSontonga. Le ngoma yaqala ukuduma kahle uma iculwa uye ubaba uJohn Langalibalele Dube nayo ichoir yakhe Ohlange Institute Choir. Beyicula emhlanganweni wayo iSouth African Native National Congress ngawunyaka 1912. Wathi ngonyaka 1923 le ngoma yarekhodiwa eEngland eLondon. Le ngoma yayiculwa every time after ama-closing prayer mangabe kunama meeting wayo iAfrican National Congress. Wathi ngonyaka 1925 iAfrican National Congress yathatha sona isinqumo sokuthi iyenze i-anthem yabo. Le ngoma yahlala eze anthem yeAfrican National Congress for iminyaka eminingi kwaze kwashaya yena unyaka 1994 lapho esaba khona na the first democratic elections lapho it formed part of i-national anthem with 3 other languages that were part of i-national anthem, which is iSotho, i-English nayi-Afrikaans. For isikhathi eside ithuna lakhe ubaba uSontonga lalingaziwa ukuthi likuphi. Laza latholwa ngawo ama-early 90s ulitholwa khona la eBamfontein Cemetery. Nakhona into eyenza ukuthi kube nzima ukuthi litholakale ithuna ukuthi lalibhalwe ngegama u-Enoch kodwa lingabhalanga ngesibongo uSontonga. Wathi ngo-1996 ithuna lakhe ubaba u-Enoch Sontonga laba yi-National Monument and Memorial Site. Livulwa uyo umongameli wangaleso sikhathi ubaba uNelson Mandela. Kuyo lowo mcimbi ubaba uNelson Mandela umkhomelisa yena ubaba u-Enoch Sontonga ngayo i-Order of Meritorious Gold for wonke umsebenzi omuhle awawenza. Although the song was written as a school anthem, the meaning and the influence went beyond. Ngoba namanje in the SADC region we have about a couple of countries that use the very same song as the national anthem. Countries like Zambia, countries like Zimbabwe, even now South Africa. Ubaba Enoch Sontonga was a great writer and teacher and his work continues to live long. Siyabonga baba Sontonga. Ulale ngoxolo. Thank you for your legacy. To continue giving you more videos and quality videos, I'm gonna need your assistance. So I have attached my banking details here at the bottom. Please assist with whatever contribution so I can get a new editing PC. Please assist me in growing my YouTube channel. Please subscribe, like, share, and comment. Asibonge.